Verse 18 to 41. John chapter number 9 verse 18 kanje. Akakho ngamuku ukuphila kwami kodwa ngikudela ngokwami. Nginamandla okudela, nginamandla okubuyela ikuthabatha. Lo myalo ngiwamkele kuBaba. Kwaba khona futhi kwahlukana phakathi kwabaJuda ngalowo mazwi. Abaningi kubo bathi unedimoni uyahlala nimlalelelani na. Abanye bathi lawo mazwi akasiyo umuntu onedimoni. Ibala idimoni lingavula amehlo ezimpumputhe na. Khona kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempeli eJerusalema kusebusika. uJesu wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomoni. Base bemhaqa abaJuda bathi kuye, "Koze kube nini ulibazisa izinhliziyo zethu na?" Bana ufunda phezulu. Kepha abaJuda abakholwanga ngaye ukuthi wabe yimpumputhe nokuthi usethole ukubona. Baze babiza abazali bakhe lo sethole ukubona. Bababuza bathi, "Lo uyindodana yenu enithi ngayo yazalwa impumputhe na? Pho isibona kanjani manje na?" Abazali bakhe base bephendula bethi, "Siyazi ukuthi lo uyindodana yethu nokuthi wazalwa eyimpumputhe. Kepha ukuthi usebona kanjani kalokhu asazi, nokuthi ngubani ovula amehlo akhe asazi. Mbuzeni yena usekhulile, uzozikhulumela yena." Abazali bakhe basho lokho ngokuba besaba abaJuda, ngokuba abaJuda base bevumelene ngokuthi umepho lovuma ukuba unguKristu kakhishwe sinagogeni. Ngakho-ke abazali bakhe bathi usekhulile, mbuzeni yena. Bambiza-ke ngokwesibili lowo muntu wabe yimpumputhe bathi kuye, "Nika uNkulunkulu udumo, thina siyazi ukuthi lowo muntu uyisoni." Yena wayesephendula ethi, "Nokuba uyisoni angazi. Kunye ngikwaziyo ukuthi bengiyimpumputhe, manje sengiyabona." Bathi-ke kuye, "Wenzeni kuwe na? Uwavule kanjani amehlo akho na?" Wabaphendula wathi, "Kade ngimtshela, kepha nizwani. Nifunelani ukuzwa futhi na? Niyafuna yini nani ukuba ngabafundi bakhe na?" Bamthuka bathi, "Nguwe ngumfundi wakhe, kepha thina singabafundi bakaMose. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuMose, kodwa lo asimazi lapho evela khona." Waphendula lowo muntu wathi kubo, "Lokhu kuyisimangaliso ukuthi nina nazi lapho evela khona. Ingane uvula amehlo abo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwi izoni, kodwa umuntu emsaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe uyamuzwa lokho. Selokhu kwathini akuzange kuzwakale ukuthi kukhona owavula amehlo ozelwe eyimpumputhe. Uma lo ebengaveli uNkulunkulu ubengenakwenza lutho." Baphendula bathi kuye, "Wena wazalwa ezonweni ngempela. Wena ufundisa thina na?" Base bemkhiphela phandle. uJesu wazi ukuthi bamkhiphele phandle, kwathi emfumana wathi, "Uyakholwa indodana kaNkulunkulu na?" Waphendula yena wathi, "Ingubani Nkosi, ngize ngikholwe kuyo na?" uJesu wathi kuye, "Usuyibonile, okhuluma nawe yona." Wayesethi, ngiyakholwa Nkosi." Wakhuleka kuye. Wathi uJesu, "Mina ngizele ukwahlulela kuleli izwe ukuba bangaboniyo babone, nababonayo babe yizimpumputhe." Labo kubaFarisi ababenaye bezwa lokho bathi kuye, "Pho nathi siyizimpumputhe na?" Verse 41. Wathi kuJesu, "Ukuba beniyizimpumputhe ngabe aninasono, kepha manje nithi siyabona, isono senu sihlezi." Amen. Amen. Now, imisebenzi kaJesu uJesu wayenza imisebenzi yakhe, lithi izakhamuzi zayibona imisebenzi yakhe. Abaningi bamazi uJesu. Amen. But siyezwa ukuthi njengoba kunabaningi abaqhubekayo, amen, nokumlalela
nokumkholwa, kepha bakhona abanye abebeqhubeka futhi nokuphikisana nezwi lakhe. Lokho imisebenzi beyibona, kepha baqinisa amakhanda, bakhweshila okanye bangabaza umsebenzi wakhe, ngoba bebenganakho ukukholwa kubo. Amen. Now nanamuhla ke bazalwane, ivangeli lisanje ngoba lalenjalo ngekhathi sikaKristu alikuguqukile. Abaningi bayakholwa futhi abaningi baqhubeka nokumelana okanye ukuphikisana nabo. Amen. So that we know ukuthi bazalwane, njengoba sikhonza, we've got our background la siphuma khona, amabandla ahlukahlukene la kade phese sikhonza khona, and siyazi ukuthi okuyona nhloso yamanye amabandla ukuthi basho lokho okufunwa abantu. But into eyenza ukuthi abaFarisi babelane noJesu Kristu ingoba wayengasho into efunwa yibona, wayenza intando kaNkulunkulu babo. Amen. So nathi ke bazalwane namuhla, you must know, and also sifale sikilindele ukuthi uma sishumayela ivangeli kakhulukazi leli vangeli leBhayibheli, because kukhona ivangeli, khona ivangeli leBhayibheli. Likhona ivangeli nje abantu abakhulumayo benenhloso zabo, but kule ivangeli leBhayibheli esilaziyo ukuthi abaningana abanabhekisisi. In fact, uma ukhuluma leli leBhayibheli awubi yena lo mfundisi lo ojwayele ukuthi abantu babemlalele bathokoze, because abantu abaningi abazwani iqiniso. iBhayibheli iyinkinga likhuluma iqiniso. Amen. And we must also be careful ukuthi nathi singazitholi sifana nabaFarisi simelene nomsebenzi kaNkulunkulu, because also kwenzeka ukuthi abantu bamelane nomsebenzi kaNkulunkulu bephakathi enkonzweni. Amen. Mina I've seen that emabandleni amanye la ngaba umfundisi khona, abantu uthola baphakathi babazalwane kodwa bamelene futhi bayenza noma yini okuphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu. And I'm telling you, yinto le enzeka emabandleni phakathi ayenziwa. Sometimes abantu bacabanga ukuthi basithi abantu bamelene noKristu, sikhuluma ngabantu laba abangakholwa bangaphandle, at least labo abakholwa, but kunabantu abalwisana nomsebenzi kaNkulunkulu bephakathi. Thola ukuthi umuntu nje sisakholwa nje kumnandi, abazali ngabe le subject yakhe eqhubeka enkonzweni, axhobe abazalwane, axhobe inside. Now you see, nabaFarisi babeyamakholwa abazalwane. abaFarisi, they were knowers of the law, and kuthiwa they were highly educated, babefundile, wayebatshele ngomthetho. But in this case, you can see ukuthi babenganaso isizathu sokuphikisana noJesu, but they were willing to create isizathu sokuxabana noJesu. Amen. Because kwenzeka ukuthi umuntu abe phakathi enkonzweni kodwa amelane nomsebenzi kaNkulunkulu. I've seen it many times. Say that when I pick that up, sometimes I've seen abantu, they will think you are surprised. These people, they don't know what it's been 22 years in court, and for 22 years there, I've seen much about it, and I've learned to see why in the Bible kule verse elithi yathi abaningi babekholwa kuye uJesu wangabanaka ngoba bayekwazi okuphakathi kwenhliziyo zabo. Amen. Sometimes people can make claims to say siyakholwa, but mase niphila kule ndlela okholwa ubabheka kahle bakholwa abantu yabona ukuthi no. But you see, uJesu was not discouraged or akadingalanga emsebenzini wakhe. In fact, namhlanje umlayezo uthi uJesu wabaqhubeka nomsebenzi wakhe waze wabancenga ukuthi kholwane kwindodana yomuntu. Amen. Now namhlanje sizokhuluma ngalo mlayezo uthi believe in Jesus Christ, the Son of God. Amen. Now, amongst izinto ezivelayo emfuna siyibheke namhlanje kule passage, eyokuqala emfuna siyibheke ukuthi umsebenzi waJesu wangatshazwa ngabantu. Amen. Okwesibili baze bambiza ngesoni.
isoni bazalwane umuntu ongakholwa bangabaza ngisho ukukholwa kwakhe. But iphuzu lesithathu elimnandi lithi uJesu waqhubeka nomsebenzi wakhe. Amen. Sometimes ukholwa ukuthi umzelwane abantu bakujaji noma ungayikholwa ube wathi ngiyakholwa abantu bakabanyisha ukuthi wayenza uyabona. Amen. So baze baconclude bathi hayi uyazenzisa lo uyisoni. In fact thina singakholwa singcono baze basho njalo thina singakholwa singcono kahle kahle labantu abakholwa yibona bona izolo. Amen. But umzelwane njengoJesu Kristu uyaqhubeka uyaqiniseka. Now let us pray as we are going to be reading in our passage. Baba osezulwini siyabonga izwi lakho linamandla liyaphila alingabazisi. Sizohlala njalo Nkosi siyethemba size Nkosi ukuthi simukele singagcini kuphela ngokulizwa kepha siqhubeke ngalo siphile ngalo sifune ukubambelela kulona kuko konke sikwenza Nkosi silawulwe nguwe. Silawule izwi lakho, silawule imiyalelo yakho, silawule Nkosi umusa wakho, silawule konke Nkosi okushuwa incwadi yakho engcwele. Silawule Nkosi sinikezwe amandla umoya oyingcwele ukuthi sikwazi ukumelana nobunzima lokukholwa nobunzima bokumukela izwi lakho. Konke lokho Nkosi sicela egameni likaMfowethu Jesu Kristu. Amen. Now let us now go down to our passage. The Jews did not believe that he had been blind and had received his sight until they called the parents of the man who had received a sight. Now we know ukuthi siqalela phela swiki sosetsina nansi indoda engaboni ihlele eduze komgwaqo. Lithi iBhayibheli abafundi babeyibona babuza uJesu bathi ungabe koneni bani ukuze le ndoda ingaboni. Amen. Bathi ngabe abazali bakhe bawonile okanye yona khona owenzile okuphambene nokukholwa na. Uthi uJesu akunjalo. Le ndoda ibe nje ukuze amandla kaNkulunkulu abonakaliswe kuyo. Amen. Now siyazi-ke le story continues ukuthi then uJesu wayesexhoba umntana ngabathi wayesegcoba le ndoda emahlweni yakhe wayesethuma ethi mayihambe iyogeza edameni elithiwa ugithukiwe. Amen. Now kuthiwa le ndoda mayifika igeza khona iyabona abaningi bayibona abaningi bababaza ubukhulu bukaJesu Kristu but bakhona abareserved abathi cha thina sizwa kahle lento futhi asikhona. Amen. Now we know ukuthi amaJuda or abaFarisi babenesiphungu esasibizwa ngeSanhedrin. Leso siphungu kwakuwumhlangano or inhlangano eyayithatha izinqumo evaluate ukukholwa kwabantu ngaleso sikhathi. Kuthiwa bahlangana kule Sanhedrin yabo bavumelana. In fact babesekade beqalile bebelene naye but even at this time lithi noma sebezwile noma abantu sebefakaza bathi yona le ndoda siyayazi yazalwa ingaboni. Kuthiwa abaFarisi bathi no, we don't believe because we don't trust le ndoda. By the way wenza nalezi zinto ngeSabatha. Amen. Now kuthiwa bheka bahamba baya kubazali. Amen. Then they tried abazali balomfolo obonayo babuza umuzo bathi ngabe indodana yenu na. Amen. Le engaboni. They question the work of the Lord Jesus. Bangabaza umsebenzi kaNkulunkulu. IBhayibheli lithi they did not believe. Amen. They did not believe. Now you see the problem about ungakholwa. You know what's going to tell you? Ungakholwa isona esikhulu ukudlula zonke. You see, ungabulela umuntu, God can forgive you. Ungantshontsha ngisho God can forgive you. But if you don't believe, then uNkulunkulu akakwenza lutho ngakho. Abantu abaningi they don't know that. Ukuthi the worst ever
isono esasenza umuntu ungakholwa. Now we all know ukuthi iBhayibheli lithi even back in Genesis uNoah wathunyelwa uNkulunkulu ukuze makakhe umkhumbi abantu bangene. Lithi iBhayibheli abantu they did not believe bangakholwa. Amen. And I'm telling you, because they did not believe, uNkulunkulu wathi mase kufika isikhathi semvula bonke laba abangabhilivanga izwi bashona babhubha bonke. That proves bazalwane ukuthi there is no forgiveness to a person who does not believe. Amen. So meaning you can pray to God and say, if you do not believe in Jesus Christ, then uNkulunkulu akakwenza lutho now because you don't believe. And we know ukuthi nabantwana bakaIsrael ukuthi abantu bahamba ehlanu. Amen. Yathi mabefika ezweni ababethembiswa yona babona baze baba nobufakazi ukuthi impela lihle kodwa kuthiwa amadoda ayishuka abe athi siyabona lona lihle kodwa siyezama ukungena kulona. Wathi indoda uJoshua yathi kepha mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukusingenisa kulela lizwe ngoba laba abanye kuthiwa bangakholwa. Esezathi uNkulunkulu wathi ngiqinisile ngithi ngeke balibone iKhanani ngenxa yokuthi abakholwayo. Kuthiwa batanda ehlathini for 40 years baze baphupha bengalibonanga izwe lesithembiso. You see bazalwane, our souls, I can assure you, walibona izulu uma ungakholwa. Can never. Amen. People abangakholwa kuJesu Kristu, they will never see izulu. I don't care ukuthi abantu bakhohlisa bethi kungena kanjani ezulwini, but uJesu uthi I am the way and the truth. Amen. Akekho ofinyelela kuBaba ngaphandle kokuthi adlule kimi. Now this laba bazalwane kuthiwa abakholwanga imisebenzi kaJesu Kristu baze bahamba bayoverify kubazali dababuza umbuzo bathi uyena yini na ngabe. Now you see uzubona nama-questions akhona aveza ngokusobala ukuthi na ngempela labantu bengakholwa babuza ukuthi ngabe uyindoda naye. That is the first question, meaning they even doubt ukuthi lo muntu ongaboni uyena lo ongaboni. So meaning asihambeni siyobuza abazali ukuthi ngabe uyena naye indodana yakho. Kungenzeka ukuthi ukhulunywa ngomunye indodana yakho isakhona ayiboni. But they ask, is this your son, Lord? Okuthiwa kade engaboni useyabona na. Amen. Meaning they thought maybe kunobugebengu la obenzakele. Amen. Listen to what the parents say. How then does he see? That's another question. But ubona kanjani? Amen. Now manje ukuthi abantu abaningi sebefakazile babatshela ukuthi uJesu umenze wabona kodwa still babuza bathi ubone kanjani because bafuna ufakazi. How then does he see? Is this your son? Was he born blind? How then it happened that Asabo? These are three elements of unfaith. Amen. Some today you even get that question is not recalled. Amen. Unjani? Why are you calling again? Amen. And I'm telling you, there are many people that call up this Sabbath. Amen. Do you believe? Uthi njoba like izinto okuhlala isizwe esibizwa ngamaZulu ukuthi izulu kwawegama lonke. Ngale ngizakubona isibonelo. uZulu kwakuyigama lomuntu owaba nesizwe waba inkosi kwase kuthiwa amaZulu. Amen. And now today sibizwa ngamaZulu and siyakholelwa ukuthi siyamaZulu but asimazi uZulu. Sikaze simona nangu uZulu nangu. Akazi okwenze njani thina abe uZulu kodwa uyakholelwa ukuthi na uZulu sibiza ngoZulu. Amen. So you see,
it's a challenge that we have. We are like our Pharisees were hypocrites. Bebe khona entweni esilula uma kufuna bona. The very same thing bayiza futhi bayisa uma bona bengafuni bebeyiphikisa. Now ngalesi sikhathi namhlanje sinabantu abanjalo ezweni. Amen. Abanezinto abakholela kuzona ngoba kuyizinto abazibiza ukuthi ngezabo. Kepha uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba uma ebavezela iqiniso lakhe balingabaza baliquestiona bathi ngayazi ukuthi le ndoda yayibhalwa wani. Amen. Uyazi wena ukuthi okwenzela kuzokuthiwa uzulu. Awukhona. Khona uyakholwa ukuthi uzulu. Amen. Uzathi umuntu hayi mina zomakhaya. Wawukuphi kuthiwa womakhaya. Amen. But when uzwa ezwini likaNkulunkulu abantu bayakhabaza. But you see bazibizelo ukukholwa kuJesu Kristu. Amen. And ukukholwa ngicela ukufundele uHebrew chapter 11 verse 1. Hallelujah. Verse 1. Yes. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Amen. Amen. Ukukholwa kuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo. Kubeka Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kubeka Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngoba okhokho bafakazelwa ngakho. Amen. Asimela. Now you see, here is the answer. Kuyini ukukholwa? Ukukholwa ukuqiniseka ngezinto. Amen. Ezinjani? Kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Ngezinto ezithenjwayo. You see? But zinjani? Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Bazalwane bafile amanje bampela. Likwelisho lokwala. Ngizwa ngaphansi manje ngiyazama ukulandela. Ake siphele lami. Lo lento la Queen. Noma singcwabele nje bazalwane. uQueen loyo. Now faith is the assurance of things hoped for, conviction of things not seen. Alright. Ukukholwa ukuqinisekisa ngezinto ezithenjayo nokukholwa ngezintweni ezingabonwa. Amen. Now meaning umuntu uma ethi mina ngiyakholwa mina omunye umuntu wathi mina lo sikholwa ngeke ngizigaba ukuhlonipha inkolo zabantu wathi mina lo engikholwa kuyena siyamazi kuthiwa wayahlala lapha nathi yakuthi but now ngase ngithi kusho ukuthi ke ukukholwa kwethu akufani ngoba mina owami ukukholwa entweni ezingabona ngoba usho kanjani ukuthi ukukholwa ngoba umuntu mayithi ngiyakholwa usuke enethemba ngento angazayibona kodwa ekholelwa ukuthi liwusizo empilweni yakhe futhi ikhona. Amen. Now because uJesu belinilanga uthi uThomas mayiqeda ufaka izandla imilo yakhe ezandleni zakhe efuna ukuqinisekisa ngempela ukuthi uJesu uvukile uthi uJesu uThomas ukholwa ngokubona bese ethi maye kulabo abakholwa ngokubona because senza isizukulwana esingakholwa singabonanga. Amen. Abesethi babusisiwe abakholwa bengabonanga. Meaning a person or a faith is strong umuntu okholwa entweni angayibonanga but ayikholwa. Amen. Umuntu okholwa entweni angayibonanga ngoba umuntu uyakholwa but yabona lo muntu olinda. That is why namhlanje abafundisi befundisa ngento eyibonwayo ngoba sebebonile ukuthi abantu abakholwa identity possible abafundisi bakholwa yini ngoba isi abantu uma bafuna ukuthi hayi
uzoba yabona mawukhonza kuleli bandla uzobusiseka uzoba nemoto ngithi manje kufanele umfundisi asho lento ohlala uyibona idlula njalo. Amen. Izulu akazisibona. So therefore mayisela ngezulu angeke angisho uzulu. Ngithi izulu bazilwane. Uzulu siyakubuka manje. Asikhulumi ngozulu sizulu. You see, abantu they believed ukuthi kunezulu kunekhaya lethu la sizoya khona. Yena akaze sibone. But siyakholwa ukuthi ngelinye ilanga siyobona uJesu uyosihlangabeza asifikise ekhaya. Even siyakholwa ukuthi izulu liyikhaya lethu. But yena akaze silibone. Why? Because siyakholwa. Amen. So simele ukukholwa kuJesu Kristu njengendoda kaNkulunkulu. Even though we have never seen him. Amen. Now these people they were questioning. Bathina ngabe uyena yini ngempela. Amen. Bagabaza umsebenzi kaJesu. Babuza abazali bathi ngabe uyena yini na. Now I like William Hendricks kwincwadi yakhe The Banner of Truth. Uthi a man sometimes will believe what he wished to believe and he will disbelieve what he wished to disbelieve. Now in commenting regarding this uthi kunabantu umuntu unjani umuntu unokukholelwa entweni afuna ukuyikholwa hayi ukuthi yinto ekholelayo. It's just that yena uyafuna ukukholelwa kuleyo nto. Amen. And I've seen such people ethi noma ungashumana kanjani umthele iqiniso kanjani but akholwe lento afuna ukuyikholwa. Amen. Regardless ukuthi i-right noma i-wrong. Abese le angafuni ukuyikholwa noma ngabe uyiqiniso athi no angafunda bona wawabona bakushawa iphala. Kuthiwa iphala lingele lapha amakhelwane la ntshontsha yonke into umphakathi uphuma. Shaya iphala abantu bakubeke iphala bafike. Amen. Bafike bathi hayi ingane yethu ingatshontshana. Kuthiwa nangathi impahla sitholakale kuyena. Bantu abazali hayi kuthiwa uyidlulela. I've seen this. Abantu bedina into obvious beyibona. Kuthiwa abantu bathi noSibanibani ubonile kuthiwa hayi vele uSibanibani yamzonda. Abafuni ukukholwa iqiniso ukuthi lo ntshontshiwe. So abantu sometimes they choose ukukholwa into efuna yibona. So that's why even namhlanje sinamakholwa baya emabandleni because of the status sebandla. Because bafuna ukukholwa kuJesu based on ipicture abayibone kulelo bandla. Abantu bayakwezinye izinkonzo because baqala ukuqalaza egcekeni ukuthi kuma imoto. Amen. And then bangami imoto they don't come to the church because kunezinto indlela abafuna ukukholwa ngayo. But sadly le ndlela abafuna ukukholwa ngayo ayiyona le ndlela ababizele ukukholwa ngayo. Thina bazolwane sibizele ukukholwa ebhalweni. Amen. Ukuthi kwenzakalani la account emnyango no sibizele ukuhamba ekukhanyeni ukukholwa kwendodana yaNkulunkulu uJesu Kristu. Amen. Ukuthi isimo namhlanje izulu liyana ngilokudla anginakudla but thina siyamethemba owaseKhalvari. Amen. Siyamkholwa ukuthi wethembekile. Futhi sinesiqiniseko ukuthi wavuka ekufeni. Sinesiqiniseko sokuthi waleka esiphambanweni. Futhi siyazi ukuthi mhla evela siyakufana naye. Sinabona umfakazi asinabo umfakazi wenyama umfakazi ophathekayo. Kepha umoya wethu uyavumelana nalento yokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. We must believe in Jesus Christ. Amen. Asingalinda abantu abathize bazosikazela ngezinto zalelizwe ngoba uPaul uthi ningazithandi izinto zalelizwe. Amen. Uthi uJesu Kristu ningathandi futhi incebo yenu niyifihle kulelizwe ngoba khona lapho nisela ningagqereza lingene kepha anokholelwa kokusezulwini la khona isela lingene langene. You know why I believe in heaven? It's because nobody ongangiqambela amanga phezulu. Umuntu
ngaqamba amanga ngeke indawo lemhlaleni. But akekho ongazama ukuqamba amanga ngezulu because akekho abalibona. Amen. So I believe there is heaven. Because the only person ostele ngezulu is Jesus Christ. Oyena yedwa owayehla weza emhlabeni. That is why sihlabelele sithi uJesu wehla. Amen. Wasisindisa. So you see, we believe to him for only one thing. He comes from above. He comes from the Father. That's why some call. Amen. But it's very hard bazalwane ukukholwa abanye abantu. But iBhayibheli lithi abaFarisi bangabaza ukukholwa kukaJesu Kristu. Amen. But thina bazalwane, we must believe in Jesus Christ. He is the Son of God. Amen. Now, into yesibili abaFarisi babiza uJesu ngesono or isoni. Amen. Now let's hear ukuthi bafinyelela kanjani ukulokuthi ukuthi uJesu uyisoni. Therefore his parents said, he is of age. Ask him. But abazali siyazi ukuthi indodana yethu iyabona. Futhi asimazi umuntu owesindisa. Kepha ayona inkinga leyo. Amen. Hambani nibuza yona le ndodana. Ngoba le ndodana le, amen, isindala iyakwazi ukusikhulumela. Amen. Abazali basho lokho ngoba betheknishwa kuthiwa noma yimuphi ongafakaza ngemisebenzi kaJesu Kristu uzoxoshwa ngisho nasendaweni yokukhonza. Amen. So you see dala ke bazalwane uma uxoshiwe kwisinagogo noma ebandleni umphakathi wawu-isolator, like because la ndawo zamaJuda bakhona mawungasabonakala enkonzweni bebengakhulumisi engekho futhi umuntu oyihlanganisa nawo. So abazali besaba lokho bangayikhompyutha bathi no, muzali yena usemdala. Amen. Let's hear ukuthi masibebuza yena bathola ngiphi impendulo. So the second time they called a man who had been born blind. Listen, give glory to God. We know that this man is a sinner. Now you see about the agenda. First of all, but question umsebenzi kaJesu Kristu. Bangabaza ukuthi uyenze yabona. Mase bafika kuyona indoda. Kunokuthi bayibuze bathi kwenzakale. Bathi siyazi ukuthi le ndoda isoni. In fact, kusho bamfunza ukuthi asabe ukukhuluma iqiniso. Amen. Noma umuntu bayeza kwena ethi uyamazi lo. Kunokuthi athi uyamazi athi yazi lo wesigebengu. Ngabe umngane wakho obviously uzosaba phela bathi ayamazi. Ngoba phela amaphoyisa bayafika bathi uyazi lo wesigebengu. Already bamnikeza ikhosi bese bebuza umuntu olandela bathi umngane wakho na. Obviously uzobona amaphoyisa ngizobona basibandakanya nalokho. So now already bathi lo wena dumisa uNkulunkulu. Lo semazi uyisoni. Uyabona ukuthi kuyavela ukuthi they had a motive ukuthi they did not want to believe, even if bebesebethola iqiniso bona bebesebeqedile engqondweni zabo ukuthi abakholwa. So sometimes even namhlanje kunabantu nokungabatshela kanjani ngoJesu sebeqedile engqondweni zabo ukuthi bona abakholwa. So you must not be disappointed. There are people even ungabatshela into ephathekayo ebonakalayo because sebekhontrile baqedile ngengqondo yakho ukuthi abakholwa angeke bakholwa. Amen. So they call him a sinner. Amen. But le ndoda le siyazi ukuthi isoni. Amen. But is it true ukuthi uJesu wayesoni? Awufunde for me 1 Peter 3:18. Yes. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwabakanye ngezono olungileyo ngenxa yabangalungile
ukuba asise kuNkulunkulu ebulawe enyameni kepha ephiliswa emoyeni. Amen. uJesu wahlupheka kanye nezoni. That's what iBhayibheli is. Because you see ukulunga, there are two ukulunga okubili eBhayibhelini bazalwane. Khona ukulunga kwemvelo, khona ukulunga kwensindiso. Now iBhayibheli le I think igama elingconywana bekuthiwa ongcwele ku abangekho ngcwele, because now lithi righteous or the unrighteous. So that's very. You see, lithi uJesu wahlupheka kanye nezoni, kodwa yena elungile engasona isoni, ehluphekela abayizoni. Ngamanye amazwi umpostoli uPeter usifundisa ukuthi uJesu Kristu wayengesona nje isoni. Kodwa abazalwane bona bathi siyayazi le ndoda bakhoba uJesu uyisoni. They were trying to discredit umsebenzi kaNkulunkulu. Bazama ukuletha ukungabaza kubantu ngoJesu Kristu. Bathi akalungile. Even today, there are so many people who are out there abazama ukudiscredita uJesu. Abanye bathi I heard another guy I don't think even leli gama umuntu uthi Jesu exist nje emhlabeni. I'm 100% say a lawyer, by the way, a debater kwelinye lihlelo uthi ngiyakhohlwa sasekuwa kudala ukuthi kakhulu ethi no letho uJesu leli gama alilungu labasifunza leli gama akaze emlandweni kube khona umuntu othi uJesu asiboni. Amen. Now you see, when umuntu efuna ukudiscredita omunye umuntu, always also politiki banendlela ukuthi akekho usopolitiki ongathi umuntu usopolitiki right, even if they right. Noma omunye angasukuma la athi thina sabenqatha ngesikhathi siphethe inkatha ephethwe yithina kwaba nentuthuko eKZN sakha iBangosuthu highway sakha iBangosuthu university. Omunye uzothi hayi babulala abantu nenkatha. Uzama ukusho into eseceleni ukudiscredita ubufakazi balo. He doesn't care ukuthi ubufakazi buyiqiniso noma bamanga, but he will discredit it because uyaphikisa. Nalabazalwane bathi uJesu uyisoni regardless. But listen ukuthi kwenzakalani. Bathi uJesu uyisoni. But le ndoda kuthiwa yahamba eqinisweni lakhe. Ngoba uyabona bawumzelwane kumele ume eqinisweni lakho. Ungezwa abantu bezama ukujika. Lithi le ndoda yasiphendula ithi, he answered, whether he is a sinner, I don't know. One thing I know though, I was blind, now I see. Uthi ngiyanizwa. Amen. Ngiyanizwa ukuthi lithi le ndoda iyisono. Angikwazi nalokho ngizwa ngakho. Kodwa mina ukodwa engikwaziyo ukuthi bengingaboni, kodwa manje sengiyabona. I don't care ukuthi nina lithini iqiniso leli. Kepha mina nginelami iqiniso. Elami iqiniso lithi kade ngingaboni, kepha manje sengiyabona. Amen. Basebona simele sime eqinisweni. You see abantu abazi ukuthi uJesu wakwenzelani. Wena owaziyo ukuthi uJesu wakwenzelani. Noma abantu bengeza bazama ukukhuluma kabi ngoJesu, kepha wena ima eqinisweni lakho ukuthi mina uJesu wangisindisa. Amen. Nami bazalwane ngihamba njengawo wonke umuntu. Njengabanye abafana ngisabafana, njengabanye abantu nje. But into engiyaziyo abanye abantu engazi ukuthi bayazi ukuthi mina uJesu wayiguqula empilweni yami, wangisindisa. Namhlanje ngibizwa ngekhono. Mhlawumbe ingayizona wawubizwa ngelinye igama elingalihle. Abanye bekubiza ngesidaba, abanye bekubiza ngesahluleki, abanye bekubiza ngamagama lama. Kodwa namhlanje uneqiniso elihlukile. Mhlasela abantu basabambelela kwizolo lakho, kepha wena uyazi iqiniso lithi uJesu wasindisa. Amen. uJesu wayiguqula
le ndoda ithi, I was blind, but now I see. That is my truth. I don't know, I don't care. Ukuthi mina ngithwile angazi. Nani lelo mhlasimbe iqiniso leli. Amen. Kepha mina elami iqiniso ukuthi ngangaboni, kepha manje sengiyabona. And isibazalwane usho njalo ubhali ukuthi sasifana nezimvu ezilahlekileyo. Yilona loyo ehamba ngendlela yakhe. Kepha wafika uJesu wasisindisa, wasifela esiphambanweni ukuze sibe nokuphila okuphakathi. Therefore sinesizathu sokukholwa kuJesu Kristu. But there's another thing le ndoda ayiqhubayo. Uthi they said to him, what did he do to you? How did he open your eyes? He answered them, I told you already and you won't listen. Why do you want to hear it again? Do you want to become his disciples? And he revealed them, saying, then they revealed him, you are his disciple, but we are Moses' disciples. We know God. Moses speaks through God. We don't know where this man comes from. Then he answered, it's amazing you do not know him, where he comes from. Yet he opened my eyes. Let Dr. insist that the personal. Nina noma anazi ukuthi uphuma. Kuyama ngaza lokho. Kepha mina uvule amehlo. Amen. Le ndoda ime eqinisweni layo ukuthi noma ngabe nina nisho okuningi ngaye, kodwa mina le ndoda le ivule amehlo ami. Amen. But if he is a worshipper of God and that's his will, God listen to him. Uthi bathi siyazi ukuthi wonke umuntu oyisoni uNkulunkulu akamuzwa. Kepha umuntu oyenza lemisebenzi uNkulunkulu uyamlalela. So never since the world has begun, it has been heard that everyone opened the blind of the man who's born blind, the eyes of the man who's born blind. Now you see, that daughter is extremely challenging and difficult. Noma ngabe nina ninomiye impondo, kepha mina nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu akamlaleli umuntu oyisoni. Therefore if le ndoda ikwazile ukukhuleka kuNkulunkulu amehlo avula, kusho ukuthi le ndoda kusona isoni. Ngoba you see, le ndoda ibekezele eqinisweni layo. Doesn't matter what people say, you must believe in Jesus Christ. Man. But one thing I know, ngempela uNkulunkulu akasilaleli isoni. Kunabazalwane abangakwazi lokho ukuthi uNkulunkulu awulaleli umkhuleko kwesoni. You see, ngiyokutshela enye into about it. Everyone, you know, umngane wami wathi, if umuntu egula, manje ngathi umuntu efone ngathi ngiyakhula ngisesibhedlela uthi akagula. Is either akasakhulumi or uzofona athi ngicela ungiphathele iBhayibheli. Owazi usiyagula ke lo muntu. Manje bathi ngicela ungiphathele iBhayibheli. Akazayi lesosontweni lo muntu, akazumane esontweni. Azathi umcela abazalwane bakho uyazi na ukudala. Bazokhulekela yini na? Yini yena engathembi ukuthi bayikhulela? Uyazazi sana. You know, people, they know. Now le ndoda ithi uNkulunkulu akawuzwa umkhuleko wesoni. Cela ufundele uPsalms amahubo 34 verse 15. Amehlo kaJehova akuba abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Amehlo kaJehova akubo abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwakhe. Amehlo kaJehova akulabo abalungileyo. Amen. Izindlebe zakhe zikubo futhi. Why? uNkulunkulu bazalwane akanasikhathi sokulalela wonke umuntu. Not that angeke ezwe wonke umuntu.
nabo abakholwayo kwindodana yakhe uJesu Kristu. Amen bazalwane. Therefore abangakholwa, they cannot be heard or be heard by God because uNkulunkulu akabezwa sizibe izolo. Amen. But what happened kulabo abakholwayo? Funda for me uJames 5 verse 16. uJakobe chapter 5 verse 16. Ngakho vumani izolo omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Amen. Meaning abantu abakholwayo, abantu abavumile izono zabo, then such people can pray and uNkulunkulu ezwe. But abadenier, because ukukholwa bazalwane kusho ukuthi uyavuma ukuthi uyisoli, therefore uJesu Kristu wakufela. Amen. Kepha uma ungakholwa ukuthi uyisoli, uyaphika futhi ukuthi uJesu Kristu wakufela, therefore uNkulunkulu ngeke akuzwe. Amen. That is why uJohane uma efika uthi phendukani umuso wezulu useduze. Ngoba ngamanye amazwi awukwazi ukuclaima ukuthi uyakholwa kepha ungaphendukanga. And uma ungaphendukanga uNkulunkulu ukuthatha njengesoni elokukhule kwakho akakuzwa. Now le ndoda ithi ukube le ndoda iyisoni uNkulunkulu ubengeke ayilalele ivule amehlo akho. Amen. Ubengeke uNkulunkulu ayilalele avule amehlo akho. Now ngizothi kuwena mzalwane, maybe nawe la ukhona, because uyakholwa qiniseka ukuthi when you pray uNkulunkulu uyakuzwa. Only because uyakholwa. But you must also testify ukuthi if a person angakholwa lo muntu lo uNkulunkulu akamuzwa bayikhuleka. Amen. So uNkulunkulu does not believe. Our last point, uJesu waqhubeka nomsebenzi wakhe. Amen. Now we see people, they misunderstand this. uJesu akagcini bazalwane ngokusindisa kuphela. Uma sesisindisiwe uhamba nathi. Amen. Uma sibhekana nenkinga useduze kwethu, ugijima nathi. Amen. Ezinhluphekweni zethu ukanye nathi. That is why uthi kubafundi bakhe hambani nilinde eJerusalem. Umoya oyingcwele uzofika kini unika amandla. Uthi kepha mina ngiyoba nani kuze kube sekugcineni kwensuku. Amen. Umsebenzi kaJesu awugcini ngesikhathi sisindiswa. Uyaqhubeka kithi. Amen. Now read for me Philippians 6. Philippians 1 verse 6. Philippians chapter 1 verse 6. Abase Philippi chapter 1 verse 6. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kini uyakufeza uze kube lusuku lukaKristu Jesu. Amen. You see, listen to what this man here is. Jesus heard, amen. Jesus heard that they had cast out and have found him, and he found him and said, "Do you believe in the Son of Man?" He answered, "Who is he?" said, "that I may believe in him." Jesus said to him, "You have seen him, and it is he who is speaking to you." But let us not stop there. Not only uJesu wavula le ndoda amehlo, lithi iBhayibheli waphinda wezwa ukuthi isexoshwe nasesontweni ngenxa ukuthi yakholwa. Kuthiwa uJesu weza kuyena. Amen. uJesu has
been criticized, umsebenzi wakhe wagatshazwa, wabizwa ngesono, but uyaqhubeka umsebenzi wakhe kithi. Namhlanje bazalwane, uJesu akagcinile. Noma siphuma mina nawe la siyehlukana, akusho ukuthi uJesu sehlukene nathi uma siphumile enkonzweni. Even emakhaya uJesu unathi. Umsebenzi uyaqhubeka. That's why uPaul Paul encwadi yaseFilipi uthi ngithi ngibeka ngalento yokuthi oqalile umsebenzi kimi uyamuletha ekugcineni. Amen. Ngoba uJesu unathi. Amen. Afunde uCorinthians 2 Corinthians verse 1. No verse 2, no verse 3. 2 Corinthians chapter 1. Yeah, verse 1. So please. uPawulu umphostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu noTimotheo umzalwane kuyibandla kaNkulunkulu eliseKorinte nakuba abangcwele bonke abakulo lonke lase-Akhaya makubekile umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Yes. Qhubeka. Makabonge uNkulunkulu noyise weNkosi yethu uJesu Kristu uyise wobubele uNkulunkulu wenduduzo yonke. Yeah. Osiduduzo sizini lwethu lonke ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini. Amen. uJesu bazalwane agcini ngokusindisa. Uyaqhubeka nokusiduduza. Amen. You see in original text is Greek. I think one of my Bible now are being Little Bible is Greek. But he is a Lord who comforts us. Amen. But this original igama lesibili lasetshenziswa lithi ugijima eduze kwethu. He ran alongside us. Amen. So meaning asigcini nje ngokuthi kholwane cha. Mase sikhola usibamba ngesandla ahambe kanye nathi. Umsebenzi wakhe uyaqhubeka kithi. Amen. Ngoba uBaba wayo yonke induduzo. He is a father of all comfort. Kuthiwa lento lesithi I believe. Amen. In the Son of Man. Why say iyamdumisa? I continue to worship him. And uJesu said, for judgment I came to the world. Those who does not see, they will see, they will become blind. Those who see, they will become blind. And those who are blind, they will see. Amen. Kuthiwa labo ababonayo bazoba yimpumputhe. Bese kuthi laba abangaboni baboniswe ukukhanya babone. You see, lento le abazalwane abaningi indingane inkulumo ecashile. uJesu la uzama ukuthi laba abayitshela ukuthi bawubutho ngaphandle kwakhe. uJesu uzoba vezela ukuthi abayilutho. Bese kuthi laba abathatheka kancane kepha benokholwa kuye. uJesu alese eyabakhazimulisa abanikeza ukuphila okusha. Now in closing, let's go to Corinthians. 1 Corinthians chapter 1, 18 to 19. Kepha njengoba uNkulunkulu ethembekile 1 Corinthians. Yes. 1 Corinthians. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubububi. Kepha kithi lesisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Yebo. Akhona futhi. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyachitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo kwenze ize. Siphi sazi na? Uphi umbhali na? Uphi umphikisi walesi sikhathi na? uNkulunkulu kakwenzanga kube yizo ukuhlakanipha kwalelizwe na? Amen. Now this is what Jesus said. Ukuthi izihlakani zalelizwe uNkulunkulu uziphendule zaba inhlekisa. Kwathi laba abangelutho uNkulunkulu wenza abazalwane wabaphakamisa ukuze kwaziwe ukuthi ukuhlakanipha kaNkulunkulu kungcono kunokuhlakanipha kwezwe. Amen. Amen. John 14 verse 11 lokugcina ke. John 14 verse 11. Kholwani
kuyimi ukuthi ngikubaba nobaba ukini. Uma kunenjalo kholwani ngenxa yale misebenzi. Ngiqinisile ngithi kini okholwa yini imisebenzi engiyenzayo mina nayo uyakuyenza. Amen. Ukhulu kunale uyakuyenza ngokuba mina ngiyakubaba. Amen. So bazalwane, in closing, sibizelwe ekutheni sikholwe kuJesu Kristu. Now uthi kuJesu Kristu usho kubafundi bakhe ukuthi kholwani kimi. At least ke kholwani yile misebenzi eniyibona ngiyenza. Amen. So sibizelwe ukukholwa kuJesu Kristu. And uyasiqinisekisa futhi ukuthi okholwa kimi nale misebenzi engiyenzayo uyakwenza imisebenzi enkulu ukudlula le engibonayo. Ungikhumbuza lapho uNathaniel bazalwane athi ngokuba ngithe ngibonile uhlezi phansi kwesihlahla uyakholwa na? Uthi ngiqinisile ngithini uyakubona izinto ezinkulu kunalezi. Amen. So bazalwane, we are called for into enkulu. Into enkulu bazalwane ukudlula lezi zinto esange sayibona. That is why John Hastings mayibhala incwadi yakhe uyinika esihloko uthi your God is so small. Amen. Uthi uNkulunkulu wenu mncanyana. Mayiqhuma uyifunda ngaphakathi lencwadi uyathola ukuthi wayekhuluma nabazelwane abebethembisa abantu izinto ezenziwe ngezandla, abebethembisa abantu izinto zalomhlaba. But usekhuluma nabo uthi no. Oh, lo Nkulunkulu engimkhonzayo kusho ukuthi mncane ngoba nimlinganisa nemisebenzi yezandla zabantu. Amen. Uthi uma umfundisi usathembisa abantu izimoto, then you don't know God, because uNkulunkulu esimkhonzayo mkhulu kulezi moto. Amen. Uthi omunye mawukholwa phela uzoba nomuzo omkhulu. Uthi no, imizi siyayazi kukhona okukhulu okuzayo esiyakwana uma sikholwa. Uma belikholelwa ukuthi kukhona emhlabeni into engalinganiswa noNkulunkulu, then lo Nkulunkulu emkhonzayo yena umncane kakhulu. Amen. But uthi thina we are called ukukhonza uNkulunkulu omkhulu ongaphezulu kwakho konke. That is why stating he is the God of all hosts. He is the Almighty God. He is not just God, bazalwane. And we must always, don't compare amaphupha akho noNkulunkulu. It's another thing, bazalwane, to dream ukuthola ipromotion emsebenzini. But it is a small matter to God who promised ukuphila okuphakathi. It's another thing ukujabulela uzufakazi ukuthi uthenge imoto. Because I'm telling you, imoto izodingeka. But izwi likaNkulunkulu libe khona phakathi. Izulu is a place that we are hopeful. Indawo la kuthiwa khona kuzobe kungekho khona isono inhlupheko. Kuzobe kungekho khona ukugula. Kuzobe kungekho khona iziqalekiso zalelizwe. Lapho la siyahlala khona ngokuthula. How great is your God? Believe in Jesus Christ. Amen. He is a great God. He is a God of heaven. Owenza izulu nomhlaba. Usho njalo uMpostoli Paul uthi madoda ase Athens. Uthi ngiyabona niyakhonza. Uthi ngiyabona nezithixo zenu engiyibekile. Uthi bathi kulento engihlaba umxhele kunansi into ethi uNkulunkulu angabona. Uthi thanini ngimtshele ngalowo ongabona. Uthi akahlali endlini ekhwebezana. Uthi akakhonzwa nezinto ngoba akaswele. Amen. Akakhonzwa negolide ngoba igolide elakhe. Uthi alikwazi futhi ukumakhela amathempeli ngoba mkhulu wadala izwe nomhlaba. Now, the question is today, how great is your God? Do you want me to tell you? uNkulunkulu wethu wadala izwe nomhlaba. But believe first in His Son Jesus Christ. I'm telling you, you shall see great things. Impilo yakho izokhuphuka. I don't say impilo yakho uzoba nemoto. I don't say you will get promotion
uthi umpostoli Paul ebandleni laseFilipi uthi uNkulunkulu uyakunikeza ukuthula okudlula ukuqonda. Amen. Wake wabona abantu babehluphekile ebazalwane khona bazalwane abangazi. They think omunye baba wake wathi, I've seen many people in this world. They think to be a millionaire is a very great thing. And I don't wish any of you who have a million, because a day on a million is a once and a day. Amen. Meaning about I went to a certain country, a rich country, I have seen a man embedded who exactly who's alone you see about they suffer when they reach, they suffer in the but in Christ we have hope, eternal hope. Amen. Have you ever think about it? Uthi ungena esibhedlela khona ishow esasibuka kusaza angithanda la show kusaza sakubuka idudla sixakekile ebadla bazona bathenga ukudla kwanemali afford yona leshow Americans badla ukudla kunatha amapizza they got money wona bazikhalela ipizza but namgulisi wele bhedlela awazi ukuphuma emnyango wakwabo. Amen. I remember abanye they have to make a plan to keep a person because they can't walk, they cry day and night. They don't lie, but you try to who are rich. Ladies, I ain't going ladies. You ain't getting wrong. Who are rich? But let me tell you what it's like. Believe in Jesus Christ. And He will give you peace that transcends all mind. Oh God. You know, when you look at America or also in America, you think, oh, what a great place. But there was even if the first one pattern, they tools. You know, people will want to ask you what they there's a professor of the water, right? That's something. You know, I love you're going to lose the police. Because they don't have Christ. They've got money. Amen? Amen. America was looking very paranoid. Atlanta or Philadelphia. It's a common thing. How people who are rich who's very paranoid. But these people are suffering. Amen? They eat themselves to death, distress. Amen? They've got money. They don't even know which way is it. But still they've got issues. They are the richest country. But they've got problems of drugs like any common country. Amen? They are the richest country. But honestly, for almost to compare and even look around. But you see, what is this country like? But think about Jesus Christ, the healer of all disease, but most of all, the giver of life. What's about Jesus? He will give you life. Jesus will give life. Amen? uJesu unikana ngokuphila. Masikholwe kuJesu.